Newcomer of the year nangu uMafikizolo evela naye kwabaqokiwe. uMafikizolo lapho ushare indaba ezinhle kakhulu zokuthi usezoba ingxenye icategory ethi Newcomer of the Year, celebrating the fresh voices reshaping the future of South African music. Nonxishi, House of Mercy, noNtokozo Mkhize, Mangaliso. uMafikizolo nge-album ethi ngathi nguye, album ya last year eyenza-ke imangaliso-ke lapha kumsebenzi kothathwa uMafikizolo ilo wa last year awukhipha ngobani? Ngo-May. Kodwa-ke question yamnanzi, uma bethi Mafikizolo newcomer, mhlambe basho ngokomsebenzi wakhe osanda recognize ukuthi lo recognizable, noma basho ngokuthi unesikhathi esincane emculweni, ikuphi abakhethayo? Because Mafikizolo by 2020 February besenawo umsebenzi owaphumayo online, nawo ethi uzophela umcimbi, waphinde futhi uMafikizolo eyibizwa Mr Hit nge-album ethi Ashabalele, until ezefika kulo othi uyonconyoka. So angazi ukuthi bakhetha kanjani. Mafikizolo unesikhathi eside semculweni, noma singeside compare to abanye abantu, kodwa-ke indima nensimi useyilimile endimeni kaMaskandi, ayaziwa amava akhe, uyaziwa evela emcimbini kaKhuzani, i-Spring Picnic igcwalisa eyayilapha eThekwini. So i-nomination engicabanga ukuthi eyesibili le kuMafikizolo ngoba ukhona kule ethi Best Maskandi Album, uMafikizolo ngathi nguye, so kuyakhombisa ukuthi uMaskandi-ke uyarepresentwa-ke ngampela laphana kumasama. So sekubonakala khona ukuthi ke qhuthana kanjani amakhizana. Sesiyolindela nanemphumela-ke ukuthi uMafikizolo uyawuthatha yini le Newcomer of the Year. Uma ewuthathile kuba into enhle kakhulu leyo, ube muhle kakhulu unyaka uMafikizolo, uyimisele kakhulu, ingoma yakhe iyayikhulumela, abantu bamthandile, iyatrenda each and everywhere, uhamba wonke ama-radio station lapha abizwe khona, nakuma-TV uyavela ufika performe estadium, uma kudlala ibhola utrenda ngisho engekho, ey'koleni ama-res lapho kunama-fashion khona, uthola ukuthi ingoma kaMafikizolo yenza izimanga. So lo nyaka uyithanda kakhulu le nsizwa, so qhubeke niphe i-support, uMaskandi nophe i-support. Sithemba ukuthi-ke bazobuya nazo-ke ama-awards laphayana. Umunxa lo ongekho lula ngoba i-newcomer usukubhala ukuthi ubani, usebenze kangakanani compare nabanye abantu, okuyinto enzima kakhulu leyo ukuthi umuntu ayenze. Kodwa-ke okudlula lokho-ke ukuthi sihlale ethembeni ukuthi iyeza-ke i-award. Emavidiyweni aphambilini bekulonga ukuthi Summer 30, it's Summer 31, yeah, Summer 31, iphutha lelo kakhulu. Sithemba ukuthi uzolungiseka. Sesiyolindela ukuthi umphumela-ke ihamba kanjani. Sibonga-ke insakahle lapho into Fire Soweto TV, sizodibana okuzayo. Ngiyabonga.